Umbutho wezempi waseNingizimu Afrika uhlome ngezikhali ezanele ukuvikela izwe. Lokhu kuhlaluke khathi uviliyela ukubukisa ngekhono lombutho lokumela impi eRoodewal weapons range ngaphandle kwase Limpopo. Lombukiso owandulela owosuku iArmed Forces ozobanjwa ngoLwesihlanu. INingizimu Afrika igabe ngezikhali zempi ezisezingeni eliphezulu emhlabeni kwezomoya. Izindiza ezinophephelo emhlane kanye nenye indiza enophephelo emhlane yokuhlasela iERoodewal. Konke ke lokhu kukhomba ubukhali bombutho wezokuvikela iSANDF. Uma kududulwana emhlabathini, umbutho uphethe nezinye izikhali zempi. Okudlisela ogageni yimoto yokuhlasela eyisixaxa. Lesixaxa sinamandla amangazayo esivinini sohlamvu oluphuma kuyo kanye nokushayeleka kalula. iSANDF inamasosha angaphezulu kwezinkulungwane ezingama-80 kanti ke exeliswe isithathu eAfrika ngokuhleleka kanye nezikhali enazo ilama eEgypt kanye neAlgeria.